mina futhi ukubikela nabalali emakhaya. Mhlawumbe siyazi nibe ngabanye balabo mhlawumbe abakwazile ukulithola ke ithuba lokuthi ke bambone ke uMacingwane eduze nokuzwa ukuthi ngakubeke inkantolo ke ithini ubukeke umuntu onjani? uMacingwane strong, indoda into strong. Noma ke phela ubone ukuthi isimo sinzima ngoba akumnandi ukuhlala ejele kodwa yena usayibambile umile nje impela. Ngicutsekile ikakhulukazi ke ngokushiwo ke inkantolo malungana nokuthi ke kungani behlehlisela udaba lakhe kumhla ka-28 July. Umuntu akagculisekile neze. Ukhumbule ukuthi uthathwe ngoschedule 1 icala lakhe. Uma uthathwe ngoschedule 1 into ejwayeleke ukuthi ibail uyayithola. Kodwa sibone bemipostpone licala bethi kuzomele afake i-formal application yebail nge-28. Okuyikhona-ke lesibonayo ukuthi engathi ubulungiswa buyaxeka kule nkantolo esiyona. Yini edala ukuthi ke nibe ngabanye balabo abamesekayo kulokho ebekade ke kwenza noma ke esebuthenini ke angaboshwa? Ngoba into aboshelwe yona kuyinto engekho. Kahle kahle umuntu leli qala ipolitiki ngoba uthathelwa igameko lezi ebezenzeka zodlame eKZN naseJohannesburg. Uma uhlala eSouth Africa wazi kahle ukuthi yini ebangele lolu dlame. Osopolitiki uCyril Ramaphosa nabo bonke obhekisele babalekela ukuthi babhekane nesimo esenziwe ibona sebehambe bebamba bebopha abantu abangahlangene nalento. Abantu bahambe bayothatha izitolo, bayidabele izitolo, bashisa benza konke lokho ngenxa yaminayo izinto ezimbili. Ukuqala ukuthi uboshwe umhlolozi, uboshwe uformer president uJacob Zuma. Kwabacasula abantu lokho. Kodwa kwathi kubacasula nje kwasho ukuthi eSouth Africa kunabantu abaningi abalambi abanganazo izinto. Ucasuka bakhiphela izitolo, bakhiphela kuthina abashisa izinto. Wonke umuntu uyakwazi lokho. Nabo labo bambuphile bayakwazi lokho. Kodwa sebebopha uMacingwane kuthiwa uyena okubhebhethekise udlame. Akekho umuntu ongazi ukuthi leli qala liyakhanda icala elingekho. Ubona-ke nangendlela-ke liqala lenzeke ngayo kuyona into esiphatha kakhulu enza nokuthi nesiqhubeke simsaphote ngoba yena u-innocent uMacingwane be-innocent bembamba usa-innocent namanje kunehleli ngaphakathi ejele. Nganeko lokhu bomkhosi umhlali wezwe lasewona eNingizimu Afrika ngokudala wena kwesifundazwe ke saKwaZulu Natal. Kuniphatha kanjani ukuzwa imibiko bekade ke sikhuluma ke nabanye kwaNongoma ngithi ke naseMaritzburg about 130 wey'kole eziyeke zadecelwa phansi and about 700 people abazolahlekelwa ngemisebenzi enyakatho nesifundazwe ke saKwaZulu Natal. Bekumele size sifike kulesi simo ke yini esekutheni ke abantu badecelele lokhu okunye kwabo ukusiza bona? Impela kusiphatha kabuhlungu. Mawukhumbula nayo uMacingwane khona amavidiyo awenze kwingizo online page lakhe ingizo online. La khona uMacingwane asho kahle ukuthi laba sebeyimbandakanya odlameni abayichelelelise nodlame ngoba kuyinto sonke singayisaphothi. Impela abantu badiniwe, impela izikhalo zabantu izikhalo zabo siyazazi, siya-understanda kodwa nekuthi kushiswe nezikole yinto ngempela esingahambisani naye. Naye uMacingwane boshiwe akaze ahambisane naye. Kunabo ubufakazi zonke izwe liyakwazi lokho ngoba wayikhulumela yena uMacingwane. No, asibambe lapho mfowethu, ngiyisibonga kakhulu ngokuthi kuxoxisane nathi. Bonga mina futhi.